Together, growing in faith, changing communities. Madunyiswe uJesu Kristo, igama likaYisibele indodana nomoya ocebileyo. Umusa wenkosi yethu uJesu Kristo, uthando likaNkulunkulu uyise, ubuzalwane ngomoya ocebileyo makube kini nonke. Namhlanje thando sami ngifisa sifunde incwadi njengoba ilotshwe evangelini njengoba ilotshwe nguJohannes umpostoli sahluko sesihlanu ivesi le-17 kuze kube 30. Kulo nkathi uJesu wawaphendula amaJuda wathi, "Ubaba usasebenza namanje, nami ngiyasebenza." Ngalokho ke amaJuda abesefuna ngempela ukumbulala, hayi nje ngoba waphula iSabatha kuphela, kanti ngoba wayethe uNkulunkulu unguyise ezenza olingana noNkulunkulu. Ngalokho ke uJesu wawaphendula wathi, "Ngiyaqinisa ngempela ngithi kini, indodana ngokwayo ayinakwenza lutho kuphela lokhu ebona uyise ekwenza. Ngokuba konke akwenzayo yena nendodana iyakwenza kanjalo. Uyise phela uthanda indodana, uyayitshengisa konke akwenzayo, uyakukutshengisa nemisebenzi emikhulu kunaleyo ukuze nimangale. Njengoba phela uyise evusa abafileyo abaphilise, kanjalo nendodana iphilisa labo ethanda ukubaphilisa. Ngoba uyise akahluleli muntu, konke ukwahlulela ukunike indodana, ukuba bonke badumise indodana njengoba bedumisa uyise. Ongadumisi indodana akadumisi uyise oyithumileyo. Ngiyaqinisa ngempela ngithi kini, olizwayo izwi lami akholwe kongithumileyo unokuphila kwaphakade, akayikujeziswa, usephumile ekufeni wadlulela ekuphileni. Ngiyaqinisa ngempela ngithi kini, siyeza isikhathi, yebo sesifikile, lapho abafileyo beyakulizwa izwi leNkosi nelendodana kaNkulunkulu. Bothi abalizwayo baphile, njengoba phela uyise engukuphila, kanjalo ke unike indodana ibe ngukuphila ngokwayo. Uyinike namandla okuthetha amacala ngoba iyindodana yomuntu. Ningamangali ngalokhu, ngoba siyeza isikhathi lapho bonke abasemathuneni beyakulizwa izwi lendodana kaNkulunkulu baphume abenze okulungileyo, bavukele ukuphila, abenze okubi bavukele ukulahlwa. Anginakwenza lutho ngokwami, ngiyahlulela njengengikuzwayo, ngahlulele ngokulunga, ngoba angifuni eyami intando, kepha intando yongithumileyo." Ngiyayithanda le ndaba uJohannes asinikeza yona. AmaJuda alwisana noJesu ngezinto ezimbili. Eyokuqala ukuba welaphe ngeSabatha. Okwesibili ukuba uzibiza ngendodana kaNkulunkulu. Ake ngihlale kule nkulumo esiyitholayo. Eyokuqala engiyibukayo, badinwa ukuthi uJesu uzibiza ngendodana kaNkulunkulu, kakade eyiyo. Khona okungithintayo uma uJesu ethi, "Ngenza lokhu engikubone ngakufundiswa uBaba." Langathizeni inkalankala endala nencane bayakhuluma. Lena indala uyayibona ukuba ikhathazekile, icasukile, idiniwe, ithethisa lencane, ebesiyayibuza ukuthi lokho okwenzayo ukuthathaphi. Thile ncane baba, kwenzakalani? Kungani uthetha kangaka namhlanje?
athi ubaba inkalankala endala ethi koze kube nini ngikukhuza indlela ohamba ngayo, kungani ungakwazi ukuhamba uqonde, kungani uhamba ukekele. Ebese lencane ngenkulu inhlonipho ithi baba engikwenzayo ngikubone ubaba, ngakufundiswa ubaba, ngicela ubaba angihambele ngendlela ayishoyo le athi ufuna ngihambe ngayo ngiqonde. Kanjalo ubaba akakwazanga ukuqonda, wayikekela wathi nomncane baba nakhe ngikufunde kubaba, nakhu engikwenzayo. Nansi intshumayelo yami la ilele khona. Samba kanjani phambi kwabantwana bethu? Samba kanjani phambi kwabantu esibaholayo? Samba kanjani phambi kwabantu esebenzisana nabo? Samba kanjani phambi komakhelwane bethu? Inkambo yomuntu ibalulekile. Ulimi lomuntu lubalulekile. Khona omunye umuntu othi mumbuka umhloniphe, unesidima, uyahlonipheka, kodwa meke avula umlomo ushawa amahloni kuze kube ngathi ungathi mhlaba vuleka ngingene. Ngiyakwazi ukuqoqa ulimi lami, ngiyakwazi ukukhuluma nabantu. Khona abanye abantu abahlaza abangafuni ukufunda ukukhuluma nabantu. Khona abantu othi mufika kubona bakudilike nje, bakudilike bakhulume bashiye abangalazi. Uze uzibuze ukuthi kanti lona wafundaphi? Wafundiswa kwikhaya elinjani? Othi musuhlangana nabazali bakhe abanye bese uyaqonda ukuthi hayi man, konakala emumva, konakala la ezalwa khona. Yazi khona izinto ezenzayo njengabazali. Sithi masixabana sizingane zandawonye sifake nabantwana bethu lapho. Ngeke ungibone ngixabana nobhuti noma ngixabana nosisi ebese ngibiza nezingane ngithi azize zizothamela lokuxabana kwethu. Akusingumqondo ophusile ukuba uma sishayisene nodadewethu okanye nomnewethu ebese ngibiza abantwana ngithi abeze bezolamelela bezothamela lesi sigcaki. Angibonini ukuba ngiyabalimaza labantwana, angibonini ukuba labantwana ngifuna bangabi nayo inhlonipho, bahloniphe usisi, bangabi nayo inhlonipho yokuhlonipha umnewethu. Uzumbono omunye eqhosha nezingane zakhe bethuka inhlamba, bethuka uanti, umalume, ubabekazi. Bese uyakhala uthi lafa elihle kakhulu madoda. Weyithandwa zami, kumele singakhohlwa. Uthi umkhuleko wamaRoma ngiyazi ukuthi ngiyakufa, kodwa ngazi ngiyakufa nini, noma ngiyofelaphi, noma ngiyofa kanjani. Ngaqhubeka umkhuleko wamaRoma, kodwa ngicela ukubamba la manje. Ngoba umbuzo ekumele ngiyibuze wona ukuthi uma sengishonile lezi ingane zami zingakwazi ukuhlala nabanye abantu. Yasikhona izingane ongekwazi ukuhlala nazo uma sekushona unina noma kushona ubaba, ngoba beyidelela, bezihlaza, ayifundiswanga. Ukhohlwe njengomzali ukuthi lo poison ofaka izingane zakho
zizokhula nawo zemhlabeni nalo poison oyiwona. Angeke ngifike ngilimale ngiphinde ngolimaze izingane zami. Kufanele kufike isigaba la ngithi khona it stops here. Angeke i-relationship yami noma wami ibe yimbi, eyami nabantu abami ibe yimbi, mangibuyele emuva kama wami eyimbi noma wakhe. Kanti kuphelela nini? Abanye bethu suke singathakathwanga, sihlaza siyadelela. Ndlovukazi yezulu ayibenathi sibuse sizivikele isikhanyisele, sinika amandla nomusa nothando lukaNkulunkulu ngoyise benendodana nomoya ocwebileyo. Amen.